Sanibona. Njani niyaphila bafethu? Asithembe naphila umfowethu Mkhonzo nibingelelayo kwi Friday. I hope na enjoy Friday namhlanje. Okuyi weekend yokuphela kwenyanga uFebruary. Siyabonga bafethu, ngamukela onke ama new subscribers to this channel ku YouTube nama new followers ku TikTok. Thank you so much for being here. I appreciate it. Ngiyacela nabanga subscribe, please subscribe. Let's go let's grow this channel sikhulise ibe kwelinye izinga. Siyabonga kakhulu guys, siyabonga. Impi ephakathi kukaBaba uMkhwanazi, uGeneral Mkhwanazi nosoma business ozimele we-ANC uKelvin Mathibela isaqhubeka njengoba namhlanje kunesinqumo esikhishwe inkantolo i-High Court lapha eDurban. Isikhiphe isinqumo ukuthi uKelvin Mathibela yonke into ake ayiposta ngaba ku social media noma kuphi akayiposta akhuluma kabi ngoGeneral Mkhwanazi, ithe inkantolo akakudelete konke lokho ungakapheli u24 hours. Nje namhlanje njengoba kuphume lesinqumo akufanele uphele u24 hours kusabonakala ku social media yakhe uKelvin Mathibela eposte lezo zinto, ufuna delete zonke lezo zinto. Yase iphinde ithi inkantolo imnika u60 days. 60 days, that is 2 months. Ithi kulo 60 days icela uKelvin Mathibela abe eseyile kuwo lama TV channels abekhuluma khona lensambatheka abeyikhuluma ngoMkhwanazi, afika ahoxise konke akushilo ngoMkhwanazi without any reservation. Ahoxise yonke into ayishilo ngoMkhwanazi ukuthi uMkhwanazi udubula abantu ababulale namanye amaphoyisa bese bethi labo bantu badubule kuqala. Ahoxise yonke into nje ayikhulumile ngoMkhwanazi ukuthi uMkhwanazi usebenzisana nezinkabi, usebenzisana nabanye abasemateksini abayizitha zika Kelvin and all that. Ithi inkantolo akahamba buyele kuwo lama channel. Mina nje ngambona ku Newsroom Africa kuthiwa akabuyele lapho nakwezinye indawo yakuzo ayohoxisa konke axolise kuMkhwanazi. Isho njalo inkantolo. So which means uGeneral Mkhwanazi kuze kube manje uwinile, uyawina kulolu daba. Kelvin Mathibela ihamba kanjalo nje ama breaking news leyo noma indaba ehamba phambili njengamanje. Angazi kuthini ukuphawula kwakho lokho ngathini ngalesinqumo senkantolo okuyi victory kubaba uGeneral Mkhwanazi. Ukhumbula ukuthi lesicela besifake ngendlela ephuthumayo agent bathini agent basis interdictor noma evimba uKelvin ukuthi aqhubeke lokho esabalalisa izinkulumo ezingamanga ngaye emphakathini. Thini ukuphawula kwakho ngalokunqoba kaGeneral Mkhwanazi? Ake uphawule ngaloko mfoka Mkhonza lokho. Siyabonga kakhulu bafethu, sihlangane kuma video alandelayo. Ngiyacela niqhubeke nisupport le channel, share, subscribe and comment. Thank you so much.